So mayiyoteta ingane ayayingenampahla from isibhedlela nje. To esibhedlela ngaphuma ngiyorape ngama-shida abhala KZN. I had no clothes. And ugogo wathi ma efika umama wakho la endlini ngamtshela ngathi akahamba ayofuna baba wakho. Amtshela ukuthi lengane le yakhe and mela support. Around 2-3 days ngizelwe or ngongakahlangani namaviki ama-10 angithi uyazi ingane ukuthi iyahlala endlini. Mind you ubaba akaze athi lindo wozovakasha. He never took his call. You keep on pushing this relationship. Lindo uzosivakashela yabona uzosibona. No. Yeah. And he never take his call and like uright uyaphila sis. It was always me. Yabo, it was always me. Yimi engihleze ngifuna ukuyambona. Yimi engihleze ngizomfonela cause ngangena phone ngesikhathi. But yimi engihleze nje ngipush relationship yethu ukuthi ibe right. Thank you. So I stayed outside. Kwaze kwangathi nje ngathi sekuyaqala ngiyabona manje ukuthi ngase kufuna ukusaka. Angazi ukuthi wayengibeke ngoba nesikhathi but if ngingathi ngiyaqala nje ngiyaqegela ukuthi wawoba ikhadi. I think ngo-11 and I stayed outside. Kwaze kwangathi-ke kuyakulokhuza ke. Ngalokho ngiqhubeka nginokha. Baze bangizwa hawu bangivulela. Ngangena only to find out ukuthi ubaba futhi akekho. Welcome to the Durban Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership, and also donate our details shown after the disclaimer. Please make sure you don't skip the ads and you watch the episode until the end. Thank you so much. It's road to 200,000 subscribers. Thank you so much. To you guys for being with us and supporting us. We highly appreciate it. Yeah, thank you. We highly appreciate it. James. Yes, my brother. Was it my brother? Siyaphila sikahle. Sonwabile. It's been a beautiful journey. With subscribers. Road to 200k. Yeah, road to 200k. Once we are 200k, so the studio setup will be great and everything will do something amazing. Yeah. So make sure. So shy Brian cool. So make sure we are subscribed. Yeah. So stream of guys. Just subscribe. Tell your cousins. They tell their cousins that hey, let's subscribe. We're going to 200,000. Then I promise. Oh my mama. Yeah, James. Yeah, we want grace, man. I'm with my beautiful sister right here. Often umbuzo to Puma. My sister, what's it? Puma. Puma, like isn't like now? No. Hometown. Your hometown. My hometown, Dumbe, Port Petersburg. Ibazo Chris yabaleta abantu bakubo. That's why I khetha la manje. Ingase ngiyakhetha abangathi khetha abantu bangakithi manje. Bazothi hayi Chris sekunene nepotism manje. Ekade. Hayi denhle man. Dumbe. Yeah. Paul Petersburg go through one robot, but the traffic is moving fine. That's where I'm from. One robot. Kaslako. Yeah. One robot. One robot. Yeah. I was a one. Second of mine. But I figure manje, but I used to move on one robot and the traffic was fine. We never complained about traffic. One entrance, yeah. One shop. So it was nice, man. Wow. I'm from the small town. Yeah. Utsini kanda. Yeah, I mean, for me, it's always God's time. Yeah. Basharga Yesu. Ndichipinga tsa chiritsi. Fungisho Afrikaans, you know. Sure. It's hot a date. That must be one right. Yeah, maybe so. Nay Africa Kinako ya mudini. Okay, that one was perfect. Okay. My sister Sawubona siyakwamukela kwi-show. Thank you so much for coming. Thank you so much for allowing us to sit down with you, and I know you from my hometown. Highly appreciate it.
Uphuma kuphi nedumbe? Elokishini. Hey, uphuma la engihlala khona impela. Shuthi singomakhelwane. Kuphi nelokishi? Ngase library. Library. Yeah, I see library. Okay. La ngase grounding. Yeah, but mawehla nje kancane mase Paul Peter. Paul Peter ne? Ezansi kwe Paul Peter. Leyo mize lapho nje. Oh, ngiyabona mase ngathi uyayiphoqa ukhala. Yeah. Okay. Why bathi kusedumbe? Big number. Why bathi kuse Dobsonville la? I think it's the same thing. No, it's not. Dobsonville. Okay, slow. Ngithi ngibuza. No, edumbe angithi nesitshala you know amadumbe. Yeah. Yeah, ngifuna ukuphendula nje ngidla amadumbe. Okay, so Nokunye phela dog. What you mean sidla amadumbe? It's like sidla amadumbe every day. No, like maybe you thinking would maybe we are named after something. Yeah. No research but engiyazi ukuthi kukagaya umuthi. Yindoko. Ngawudla umuthi la. Yeah, it's the name of the place. Igama lalo kagaya umuthi. Yino khukhofu la. I don't. Ubuyihamba ngekhanda. Uhambe uye ngeenyawo, my sister. Ubuyungaya ubuya phana khosho. Ubuya ubi. Hayi. Ubuyihamba. My sister. Maybe sisovakasha. Phela mangasukela umuntu safe. Uqala masusukela abantu ubuyihamba ngekhanda phela hayi bawushaya kumuntu. Ayikho le ukuthi mhlawumbe umuntu avele angakuthandi nje akubona. Asenzanga nithi. Khona. Wena wayezoba lo umuntu. My sister, welcome to the show. Thank you so much. Also introduce ukuthi ubani uphuma phi. Akositshele nje a bit of your background ukuthi I know ukuthi we wanna talk. Yesterday we did talk about indaba yakho growing up without a father, or your father was rejected you, right? Yeah. It's the first time like mhlawumbe umuntu osifazana angitshela ukuthi ukurejectwa ubaba kubhlungu kanjani. Most of the time is us guys who cried a lot ukuthi hey ubaba wami ngifuna ubaba wami, but I wanted to know your side ukuthi when side lakho as umuntu o mama ku affects kanjani izinto ezikanjalo. Ungabibi ukukhula ngaphandle kababa, but you can take us from the beginning khula kwakho mama wakho mhlambe at some point nine aba ifamily one izinto kanjalo wahlala nombaba nomama, then after that mhlambe unahlukana or just mawukhula nje bekuthuba bakho ayeka kufuna. Oh, okay. Igama lami mina nguLindo Ukuhle. Yeah. Magumede sibongo sasekhaya leso. Ngashadelwa kwaNtini. Yeah. So, yeah, ngwaseDumbe ngokuzalwa ngikhulela eDumbe. Yeah. But ubaba owasemtuba, emtubatuba. Nice. Yeah. So esami story asifani sabanye abantu. Like mangizwe ezinye stories zabanye abantu bekhuluma ngobaba, uzomuzwa umuntu ethi hey ubaba wabaleka, yabo. You like nje ubaba wabaleka, angimazi ngikaze ngimbone, umama makaza ngitshele ngobaba. Mine I think it's very different from stories engingazizwa before. So ubaba owasemtuba. Yeah. Kubo. So ubaba wathola umsebenzi eDumbe, uyiphoyisa. Oh. Yeah. So mayithola umsebenzi eDumbe njengephoyisa, he was married ngaleso sikhathi. Amadoda kuyawazi amadoda shuthi kabona umama intombi enhle nje, then they happen to hook up, I think bajola or something, I'm not sure. So okay, disclaimer before I start this whole story. Yeah. My life has been more of a spiritual game, if I understand it. So ngifuna ukuthi yonke into engizoyisho la, even amagama abantu engizowabala, I hold no personal grudge, because now that I'm old, now I understand. Now I can look back and say, hey, yazi ukuthi this thing it was babengakwazi abakwenzayo, but kwakumele kwenzeke for lento sinayo manje. Yeah, to for us to have what we have right now, we had to go through all those things and what. So I hold no grudge, honestly. And there will be water breaks in between because the story is just so emotional to me.
Just want to make a disclaimer before I start anything. Yeah. So ke njengoba ke ubaba ezosebenza idumbe ubona ubaba ushadile. Mayibona umama, okay, ubaba emshadweni wakhe akanangani at that point. Unkosikazi wakhe bengakazimzaleli ngaleso sikhathi. Yeah. So mayibona umama, they had a thing with my mom and I was conceived. So ekuconceivekweni kami I wasn't planned obviously because my dad was married, you see. Umama mayetshela ubaba ukuthi sengikhulelwe sekunento so. My dad was like, "Hey, mina sisi anginayo inzalo." Because taking from experience anayo emshadweni wakhe ukuthi asinayo ngane la ekhaya, so he was thinking maybe he couldn't have kids yabo. So umama mayiqhamuka esiphithipithini nje wena usukhulelwe. Manje my dad was like, "Nah, I don't think that's my child. Like mina I can't have kids, you see." So ke umama ke had to deal manje nokuthi ubaba uthi yena ingane lena akusiye yakhe and yena ubaba akazali. So he highly believes it's not his child nje. Mind you, I'm telling the story from a third person because nami ngixoxela ugogo yabo. So ngiyas narrate ngingakazali ukuthi kwenzakalani. So my mom had to go through a lot of things. Akakhonanga nokuyobikisisa because ubaba vele was wayengamdingi nje duze wakhe. I think relationship yabo yaphela from there. Etshela ukuthi ukhulelwe. My mom was going through so much depression and so much stress. Ekhulelwe. I was told ukuthi kwakube nezinye ikhathi isisu sakhe sesikhulu, she would walk. Okay, mawusuka ekhaya uye edrobheni, you can literally walk from ekhaya to edrobheni. So she would like take long walks to edrobheni ayohlala ecabange, asazi noma wayicabanga usama kuyi terminating ingane or what, because it was so difficult. Ekhaya ke asisibo macaphuna kusala bisiphila nje ngokukhona. So you think uyacabanga mawusuzoletha ingane engenababa manje uzolingana izokondla obanye, but there was just a lot on her ngaleso sikhathi. But she managed to keep the pregnancy up until ingane izalweke. Then ingane mayizalwa uthi ugogo the first thing engamtshela yona, because esibhedlela mayihamba yoteta, she had nothing, like nothing, 0. Angazi noma it was because ugogo maybe was trying to punish her for her to see ukuthi lento yenzile is wrong yabo, because vele kwaku wrong as much as isimo sase on hand, but it was wrong. So mayoteta ingane ayayingenampahla from esibhedlela nje to esibhedlela ngaphuma ngiyorape ngama shit abhalu KZN. I had no clothes and ugogo wathi mayefika umama wakho la endlini ngamtshela ngathi akahamba yofuna baba wakho amtshela ukuthi lengane le yakhe and mela support. Around 2-3 days ngizelwe or ngongakahlangani namaviki ama-10 ngithi uyazi ingane ukuthi iyahlala endlini ukuthi ngathi iqine kancane. My mom had to take me akhashwe usiswa kwamakhelwane kuyofuna ubaba. Umama uthi mabefika bemthola ubaba esekhawashe washa imoto. Bafike ke bazama ukumchazela cha kumede size kuwe nansi ingane. Ngithi phela isizwe asibikwanga. So wathi yena ingane kuseyakhe. Sebezomtshela ukuthi nayo ingane ibukeke, try to find pictures ukuthi ngabe mhlawumbe ikagumede nani yabona. And my dad toba Blutika live wabashiya khona lapho nje. From that spot nje wavela wathi I'm going to walk away mina lengane. I said it's not mine. Yabo. So they had to go back home. Nengane na 2 days leyo ke behlale ke manje and think of another plan. Ukuthi ke sizokwenza njani from this point forward, because ingane le ayinakudla, ayinampahla, ayina next nje. Ingane nje. Yabo. So kuhamba isikhathi. Umama acabanga ukuthi no man, I need to take maybe legal actions towards this thing, because I believe why kholela ukuthi ingane ka lo baba and lo baba kumele akwazi ukuthi lengane yakhe. So umama ke awahamba wayomfaka isondlo or why maintenance costs. So mayifika angithi baba usebenzela uhulumeni, mayifika kwathiwa ke wabizwa ndoda nansi ingane la kuthiwe yakho baba afike futhi even enkantolo athi ingane lena kuseyami. Okay, inkantolo iyehlisa umoya ithi ke if uthi ingane kuseyakho we will have to, I can't really recall ukuthi bathi my dad requested for DNA or umthetho wathi we must do the DNA
to confirm ukuthi ingane yakho or what yabo. But anyways kwaba ne DNA eyenzwake to confirm ukuthi ingane le yakho vele noma kuse yakho. I think I was around 8 months 9 months by that time. Kwathathwa amagazi ke. Makuthatha amagazi ayiswe lebo abuya amagazi I was 99.9% his child. Then from there waqala ke manje wathuka wathi hawu ngiyazala kanti yabo. Like I think he was so surprised with I can actually have kids. So this is my kid. Kanti ke vele angithi ufaka i-maintenance ke manje. So use binded to financially you have to support the child. You don't have a choice. And usebenza kahulumeni, he's trying to protect his reputation, his work and what. So financially he started to be present. Wayondla ingane ke. Yeah. Letha mabisi nan. Oh, and I was told ukuthi ubisi ngangaze ngiliphuze, ngaqala ukuphuza ngina 1. Ukuthi ngangiphuzani all these things, but I think ngangiphuza itiye because ngiyalithanda itiye. Ngingakuphuza itiye the whole day. So ubaba ke waqala waletha amaphampasi, waletha amabisi at the age of I think I was 1 because ama DNA umama uthi ngawenza ngina 9 months. Yeah. So ke ubaba kaqala yabo cause ubaba mi laphuma khona ithe kaGumede vele ikhaya elikhulu elinenduna ngale ngasekhaya induna nje eyakaGumede. So I think ke mayihambe yoshe ekhaya ukuthi ayisekunengane edumbe so they abantu abadala they told him ukuthi kumele uyohlawula ke kumele uyogeza amacala akho ke. Ngokomthetho ke ayisetshelwa wona abantu abadala bakubo umthetho ayitshela wona umthetho wase South Africa ukuthi kumele ayondla ingane. He did all that. Wayengondla financially wafika futhi ekhaya wazohlawula. I think wafika ekhaya nginazo futhi ithombe ezohlawula. I think ngina 3 or 4 ezohlawula. Yeah. So kwaqala ke manje angithi ngisasemncane. My mom doesn't want to bother the guy. My mom has moved on with her life and naye vele right. Like usemshadweni wakhe angazi kwenzakalani emshadweni wakhe at that point makufandeka out ukuthi ingane vele yakhe, but impilo was just like that. He was supporting financially up until I grew up. Angithi umama usemove on, umama usenenye ingane with another man. So impilo it was at yayila from the age of 3, 4, 5 because ayikho into engayenza vele. So ubaba uyondla umama uqhubeka nempilo yakhe noba uqhubeka nempilo yakhe ku right. Up until ngikhula mina ngibuka usisi wami because usisi wami ngilama eduzane yabo silama eduzane and ubaba wakhe was such a present dad. Ubaba kaSanele, uSanele is my sister, was such a present dad. So mina mangibuka relationship kaSanele nobaba wakhe, I'm like, this is so cute, this is actually lovely. Where's mine? Like upho wami because ngiyazi ukuthi baba Sanele so baba wami. Like umama ke wayelo muntu owethi wayengekaza kufunza baba ngayena wakho. Wayezokutshela nje ukuthi cha wena ungwakabani and lo akuyona baba wakho yabo baba kaSanele. So growing up I'm watching this relationship that is so beautiful and I want it nami. Ngimhluphe ke manje mama. Ngiqale ngimhluphe ngithi mama mina upho wami ubaba. Yabo. Because angimazi even if efike ezohlawula ngalesa sikhathi ngangiseyingane like yabo. But now I'm growing up I think I'm like 8. Sengiyaqala manje ngiyabuka. Oh, by the way, umama unenye ingane endala kunami. Yona ihlala ekhaya kubo, ihlala ekhaya baba wabo, yabo. So in a relationship enhle nabantu basekhaya babayo, though ubaba kaBhuti amasashona, but umusa uhlala ekhaya kubo. USanele unobaba wakhe. And ngiyambona njalo baba kaSanele uhleze ezodlala noSanele, yabo. Now my question is, mama uphi? Mina kokwami ke kuphi la, yabo. Mama qala azame ukuqala yabona ukuthi I think lento le it's natural ukuthi mama they will always want to protect us yabo, especially mabe yazi history ukuthi history ngakulimaza ilento ofuna ukuyazi it can actually hurt you. They will try to protect you. Hayi miyeke yabona ungalokhu ufuna because he understand the guy, she knows ukuthi kungenzakalani. No, but ke mina nginenkani. One thing about me, I kept on pushing and pushing and pushing. Ngimncane by the time I was very young. Ngapusha ngifuna ukubona ubaba futhi ke nje ngase ngilwa like I was even umama wayesebona hayi yazini lenganele ake ngiyeke ihambe uyoyibonela yona ukuthi kunjani la ifuna kakhona.
I think I was 9 years old. Umama ke decided to make calls again nobaba wathi uLindo ufuna ukuzovakasha lapho. Hey, ubaba was like, "Hey mina okay, angeze ukuzovakasha. It's fine." Yabo, wathi okay, angeze ngizovakasha. So mama wangifaka eTaxini. Ngasuka Friday, wangigibeza Friday, wangigibeza itaxi eya eRichards Bay. Ubaba wayezongilanda eRichards Bay. So wangifaka nje no wangiposa no driver ngaleso sikhathi. Awungaposeka ke namvele. Ngahamba. Mangihamba ngidepende nje ku driver njengoba ngihamba la ukuthi u driver uyazi impilo yami. Mangifika hayi ke vele sitholane nobaba kube right. Ngihambe nobaba vele sihambise ekhaya. Masifika ubaba at that time usenomunye unkosikazi. Yabo usenonkosikazi ababili because esonto lama Nazareth. So ubaba usenomunye unkosikazi ababili and ubaba usenengane. Ingane zakhe zazingakho at the time. I think wayengane eyodwa ngiqala ukuvakasha. Yayisaseyodwa ngalesa sikhathi. So now ufike ke uyangibeka kunkosikazi wakhe lomdala owayevele khona ngizalwa ongangikwazanga kuba nezingane. So mina ungibeka kuleyo nkosikazi loyo because lo munye unkosikazi unezingane ngithi vele. And abahlala endaweni eyodwa labo nkosikazi bahlala in different places. Yeah. So ungibeka ke kulo mama ongenazi izingane. Then ahambe futhi ayongibonisa nalo mama onazi izingane ke. Ngibabone nje bonke onkosikazi bakhe yabo. Yeah. Sharp. But then ngaleso sikhathi I think wayesebenzela uLundi ebuye ezovakasha uMtuba esebenzela uLundi ebuye ezovakasha uMtuba. Okay. Nginganaki. Ngina 9 mind you. I'm just 9. Okay, I reason engenze ngeza la ngifuna ukumazi ubaba, ngifuna uba ne relationship nobaba and I'm inspired by a relationship kaSisi wami nobaba wakhe. Ngine inspiration nje ekhanda lami nginento ethi this is what I'm going to get, you see. Okay, so when I get there ubaba fika ngishiyeke ka mama umdala and nje kube yilokho phela. Wazi wangilanda sengithi ngifuna ukuhamba. Ngaze ngize ngihlale naye. Akaze enze isikhathi sami singisho njalo. So ingqondo yami lento enginayo iyaqala manje ngathi hawu. Sengize ngiyabuza kanti ubaba uhlala vele uLundi iviki lonke abuye la ngama weekend. Nje this is how kuphila kanjalo vele. Mama omdala ke she was very kind. She was so kind of unje akaze abe lo evil akaze nginike the evil stepmother vibes yabo. She was so kind. Ayangichazela ukuthi no baba govela uhlala lapho emsebenzini mayibuyile futhi isikhathi esiningi usuke ngale la komunye unkosikazi yabo. Hawu nangempela vele ngihlala iviki lonke makushaya weekend ubaba buye and he never spent time with me. Ahambe ayokulo yabona enze nje ama routine akhe normal routines. And he never like lento nganginayo angitholanga from the first visit. You're just disappointed at this point. I was so disappointed. But I was like, "Hey man, okay, I think ngahlala iviki elilodwa ngase kwafika sokuthi ngihambe cha aphinda buye futhi azongilanda nje kahle aphinda ngibuyisele ekhaya." Ngifike ekhaya ngimtshela umama ngithi ke umama ebuze bekunjani. Ngithi no beku right. Angifuni ukuthi kumama ngithi bekungekho right because umama uzothi ungasazi. I told you. Exactly. And mina ekhanda lami lithi no man I can still lo muntu lo uya deserve amanye ama chance ebe busy yabo ngisanga ngamnikela inye chance ukuthi siphinde si work out we can still work out things you see. Ngithi I'm gonna go and visit again. I think at the age of 10 mama got very sick like ukuthi angikhonanga nokuvakasha ngina 10 anginayo memory ngina 10 ukuthi ngavakashana. My mom was very sick. When I turned 11 my mom died because wayesegule kakhulu. So umama mayishona I think watshelwa vele baba. So yeah, I had to deal with ukufa kwamama ke. But ukufa kwamama it was a wake up call for me ukuthi get now you on your own. Now you on your own. These people, your other siblings got fathers. Like my other siblings got fathers. Nje the time but right. Mina njengamanje I'm realizing ukuthi isishayile ke manje. Sekumele ke le ndoda engiyazi side layo kancane ukuthi like mina ngise like sengiyamazi ubaba
kancane ukuthi okay ubaba akekho interested. I was told ukuthi he was not interested vele from the ngizalo, but ngiyazazela mina from my own personal a bit exactly ukuthi how okay vele ngathi yena akayishayi, but nginalokuthi hayi he's going to come along yabo uzongijwayela sizojwayela uzobona lo muntu lahleqeda ulahlekela umama nani. From an age of 11 now i-communication ke was through ugogo nomamncane because ngasengisele nogogo nomamncane. Phinde futhi ngibatshele ngithi ngicela ukuvakasha ekhaya. Okay fine, bathi hamba ke gele uyovakasha ekhaya. Yeah, now manje kwathi mase kushona umama ingqondo yayi ngathi sikhulile ngase ngino 12 13 yabo sengathi ngiyabona ke izinto like for izinto for who they really are ukuthi now this is what you have. So mangifika lapha yana ubaba futhi ngihambe futhi ngiyovakasha. Mind you ubaba akaze athi Lindo wozovakasha. He never took his call. You keep on pushing this relationship. Lindo uzosivakashela yabona uzosibona. No. And he never take his call and like uright uyaphila sis. It was always me. Yabo, it was always me. Yimi ngihleze ngifuna ukubona, yimi ngihleze ngizomfonela because ngangena phone ngesikhathi. But yimi ngihleze nje ngipush relationship yethu ukuthi ibe right. So mangifika lapha yana sengiyafika ke manje sengimdala. Yabona ke from the age of 13 gale umama sengasekho ila manje kwaqala khona kwaba difficult. Ngoba like I said before ukuthi I think it was all a spiritual game ke manje. Kwaqala manje impilo yangathi okay, but ngathi mangifika ekhaya from angithi ngikhulele kaMama, ngikhuliswa kaMama. Khaba koMama we are Christians, we are Jehovah's Witnesses. Si right, siphile impilo yethu sharp, siyakholelwa kulokho esikukholelayo. And one thing about being Christians or must I say being Jehovah's Witnesses, you are not allowed to do ezinye izinto zabanye abantu. Yabo. Like we are not allowed ukuya kwamanye amasonto, we are not allowed asihlabi asenzini asikwenzi konke. It's just people. Exactly. So mangifika manje ngale kaBaba. Ubaba naye unenkolo yakhe. Inkolo yakhe ithi uyahlaba. Ukhulekela uyenza izinto zamadlozi nani. Seziyashayisana lezi zakaMama. Sekuyashayisana. So mina ngikhulele khona la. As much as ngingakakhethi ezinkolo yami because ngisemncane, I'm still growing and learning, but into engiyaziyo vele kwekhaya sikhule senza so. And ugogo umuntu ongikhulisile is always telling me ukuthi wena awufaka isiphandla, wena awubi awuyidli inyama ehlatshelwa amadlozi yakhunyelwe emsamo, wena awenzi 1 no 2 no 3. So now mase ngiqala sengivakashela ubaba ekhuleni bami ko 14 13 those early teenagehood, ngiza neattitude yokuthi mina ekhaya bathe ngakwenza ukuthi yabo nobaba naye uza neyakhe manje inkolo ukuthi la ekhaya siyahlaba senzani. So mangifika ngale my life get even worse ukuba difficult because one this guy akagcwali vele let's start there nje ukuthi angakuzwe sisivele kahle. Engakuzwe sisi enjalo wena ufika nenye manje into ezomphazamisa nje yabo because naye he doesn't know ngalesa sikhathi wayengafuni ukuzwa lutho nje ngezinto zokuthi awuhlabi awukhulumi namadlozi uphila ngani yabo as much as nogogo nayethi khuna namadlozi yabo. So mina manje I'm caught in the middle. I'm just a child who's caught in the middle of two religions ukuthi mangifika ngapha mele ngibe ulindo onje, mangifika ngapha mele ngibe ulindo onje, and mele ngisho ukuthi laba bazi ukuthi mina mase ngingapha nje yabo. At that young age, you see, at that very young age, and at this time you're pushing the relationship with your father, you want to make it work, he doesn't want to make it work. And ngiyabona manje ukuthi the only thing I can make this relationship work ukuthi mhlambe ngenze ngendlela yakhe yabo, but ukwenza ngendlela yakhe ngeke uzokungisiza because angihlali naye, ngihlala ekhaya. So mangifika manje ekhaya mangimvakashela ubaba sesibangani ke manje sesibanga enkolo nje ukuqala lokho. 2 vele he never acknowledges me nje akaze angibonela njengeingane because manje ingane seziningi ke usenezingane ezingilandela ngemumva.
senemfana senentombazane and ngiyabona manje ukuthi indlela aphatha ngayo lezi ezinye izingane ayifani mina ngendlela mina ngiphatha ngayo yabo how ubaba ngiyafika yabona ukuthi I was trying to impress him by all means necessary ngifika nama report esikole ngiyamtshengisa yabona ukuthi umuntu avela athi hayi okay sharp but if kulezi ezinye izingane uzolandela uzofuna ukwazi ukuthi kwenzakalani esikoleni emanazaretheni ke kuyagidwa ke lento yokusina into 2014 exactly so lo mncane usizwa omncane wayekwazi ukusina so ngibona indlela ubaba ahleze emjabulela ngayo ukuthi akwazi ukusina sengifuna nami ukusina ke manje angikwazi ukusina lokho sengifuna manje yonke into engibona ngathi yena uyayithanda nami ngiyenze khona nami ezongibona yabo ethi hawu hey yabo akangijabele nje njengalezi zinye ingane zakhe because ngiyambona ukuthi this nigga is a good guy. He's actually a good guy. With just others. not to me, just not to me. But with other kids, he's a good father, Shem. So, bahlala ke nomama wabo laba ngithi. Mina umama engihlaliswa naye every time angifikile umama lo nkosikazi oqala. Okay, sharp. The way my dad did not care ngakhona. Umama lo oqala wayehlala komunye umuzi wakhe ngithi so wayefika ngishiyeke lapha yana kwamama loyana ahambe yena ayemsebenzini mayibuyile emsebenzini ngama weekend ahamba yohlala kunkosikazi loya engizi la ngikhona khona yabo wayigcina ngokungilanda erank ahamba afika ngibeke lapha ya uyoza ngilande sekuthiwa sengithi ngicaba ngicela ukuhamba yabo afika ngishiyeke lapha yana kumama lo mdala ngihlale noma umdala ngingabe nankinga ke ngiyolokhu ngimbuzile naye kanti ubaba la ekhaya uza nini yabo labo baba la ekhaya uza nini eze ngaleso sikhathi mhlawumbe afike futhi mhlawumbe angalali yabo aphinde futhi ayijikele umama omdala naye unempilo yakhe enangisingane yakhe so like at this point I'm like how nganginangaka I think ngangino 14 ngaleso sikhathi umama omdala ufuna ukuyishayela indawo ufuna ukuyihambela edrobhini ayiphuzela nabangani bakhe sengiwumthwalo wakhe manje I remember this one time wavele wayengazi kumele enze njani efuna ukuhamba ejabulela nabangani bakhe wathathwa ngifaka emotweni sahamba saya edrobheni masifika edrobheni we this other place yomjive ngasala ngaphandle kwafika abangani bakhe bangibulisa hayi ingane yakugumedele kanjani bangibulisa and they locked me in the car bangikhiyela emotweni I think babuya ngo4 ekseni babuya kwasengathi kuyakhanya kwasengathi kuyaqala kuyantwela kodwa and mind you ngangijwayele ukuvasha vele ekhaya ngezikhathi zobusika so I think kwakungo 6 ikhathi I was locked in the car I'm so pressed umchamo yabona nje ngithukile ke futhi ukuthi lana ngingedwa abantu ngapha bakhona bayangibona like there are people bayabuka ukuthi hawu lengane ila yodwa yabona ngalesi sikhathi so I was just locked in that car up until baqeda ukujive akhe mabeqeda ukujive wabuya and then we drove back home masihamba endleleni sibuyele emuva she was so drunk that imoto ayihamba ithi endleleni ehamba ishama zigizeti ngafika ngakhala ke masifika ngamtshela ngathi mina yo yabona wangibona ukuthi I did not like what happened and I was so emotional akasu mama wami vele at this point wabona shooting ngomthwalo because usafuna ukuvuka mhlawumbe intambama aphinda yahambe uyiqhubana nempilo yakhe so what she did wavele wathi okay sharp Max ekushaya isikhathi santambama ngambona vele uyalunga vele uyageza inhliziyo yami yaqala yasinda manje ukuthi sekuzomela manje futhi sekuzohanjwa nami ke lapha kade kiwe khona kanti no that time ngalo la ngake sasingayike lapho wavele wangigqokisa wathi angigqoke wahamba okay saqala edrobheni I remember we started somewhere sangathi senza something and then late very late I think it was around 11 or 12 or I don't know she decided ukuthi namhlanje I'm not going to lock her in this car athi ngimhambise kubaba wakhe lo muntu unobaba wakhe yabo so she drove wangihambisa ke lapho kuhlala khona unkosikazi kababa omncane where la cabanga khona ubaba ukhona kanti unfortunately ngani that weekend baba engafikanga okanjani because angimthola ngobaba mangifika wahamba nami la kuhlala khona ke unkosikazi kababa omncane kungathi
kusemakhaya awekho ama street lights kumnyama ene kunezintaba indawo engathi namahlathi nyana so afike angehlise emakhaya kunalezi zinto ezikuthiwa inxulumo where kunendlu kababa omncane kababa omdala kababa ubani wonke umuntu omfana la ekhaya uyakha la bese lithi unkosikazi wakhe is a big home. Elijathe kukhulu elinamakhisha amaningi kanje ukuthi ekhakeni umfowene ngakha khona nami ngakhe khona sonke umuzi wakithi ula so ngesizulu sithi inxulumo. So afika ngehlise egate indlu kababa distance it's a distance like I had to walk a distance and la akuna gesi kumnyama kunamahlathi nani so afika ngehlise egate athi yehla ke uhambe kubaba wakhe ngithi yazi indlu kababa kuthi kuphi ngithi mina ngehla ngedwa ngihambe ngedwa athi mina ngijahile ngifuna ukuhamba yabo and ngivele ngibone vele ukuthi if ngingehli la uzohamba nami sibuyele lapha and I did not like the situation ade ngikuyizolo. I felt very unsafe and bengicindezelekile for isikhathi eside so uthi ngivele ngehle ngihambe mangihamba ethi ufika unokhe mangifika lapha ngifike ngiyanokha akekho wavula noma bebelele kakhulu noma nganginokha kancane but I stayed ngaphandle emnyango so ebusuku kwaze kwangathi kuyaqala kuyakhanya so I stayed outside kwaze kwangathi nje ngathi sekuyaqala ngiyabona manje ukuthi ngase kufuna ukusaka angazi ukuthi wayengibeke ngoba nesikhathi but if ngingathi ngiyaqala nje ngiyaqegela ukuthi wakoba ikhadi I think ngo-11 and I stayed outside kwaze kwangathi ke kuyakulokhoza ke ngalokho ngiqhubeka nginokha baze bangizwa hawu bangivulela ngangena ondithi ufana ukuthi ubaba futhi akekho ngalelo langa my dad wasn't even there abuza ukuthi ufike nini la ngisakwazi nokukhuluma amakhaza ngiyagodola angisakwazi nokuchaza kuyichaza ukuthi kahle yini ufunani la yabo ngalesikhathi ngavela ngangena ngacela nje ingubo ngathi ukulala kancane for lawo ma-hour lawo ngalala and then ngahlala ke futhi lapho kamama omncane for isikhashana nje for days ngahlala then ubaba did the same thing nje ukuthi ungilanda mase ngizohamba futhi laphinde ngabuyela ke ekhaya and mind you manje inkinga engase ngibhekene nayo ukuthi ezoba bengiziba kanje yabo ngase ngineyinkinga ezo2 mangile kababa omdala ngikhalela isafety yami ukuthi hawu yazi lapha yana mangilapha yana uright mama omdala ngiyadla ngiba sharp but she likes going out and going out with me is always dangerous for me it's not safe yabo mangingapha kamama omncane akahambi akaphumi akasomuntu ophumayo because unabantwana but wayengangiphakile yabo ukudla ngangigcina nje ngangidle ebusuku kuphela ekseni wayevuka enzela abantwana bakhe I think at that time ngathi wayelokhuza kwakhona nosisi wakhe I can't remember well but khona umunye umuntu wayekhona endlini besides ingane zakhe so ngase nginenkinga ke manje ukuthi mangama momdala ngisaba ukuthi kuzohanjwa nami kuyiwe lapha kuyiwa khona kuhleze kunanobaba futhi engingabazi ngiyasaba nje ngapha kungcono ku safe but ngiyalamba inkinga yami le ukuthi ngihleze ngibambile. He doesn't sit down and talk to you as kuzo zonke lenkinga engihlabezana nazo ubaba uyangithatha erank ngibeka khona uzongilanda the day sengithi sengicela ekhaya yabo abuye azongithatha alokhuza but ukuthi yena abuka ukuthi unjani right how well-being yakhe njani because phela labo mama engikushiye nabo akusibo mama bakho yabo uhleli kahle kunjani like akanaso ke leso sikhathi akaze futhi abanaso
So I remember this one time ngangibuyele ekhaya wathi ugogo wonda kangaka mntwana kwenze njani. I can't tell them ekhaya ukuthi kwenzakalani mangifika lapha. I have to hide it. Why? Because bazothi ungasayi. And ukuthi bathi ngingasayi ngibona ngathi kuzongivala ukuthi imission lengikuyo ukuthi I want to give this man as many chances as I can. Maybe he will come around. Yabo. Maybe uzobona ukuthi Dengane vele should shame. He want to build a relationship and he will come around. He just don't care. He never cares. He never cares. And I had to put up with all those things. Nje ngiphila leyo mpilo leyo. Mangifika ngadekhaya. Okay. Oh, okay. Makuke kwenzeka. Wabuya. Kuzoba nezinto ekhaya mhlawumbe kuyahlatshwa because bayathanda ukuhlaba. Kuyahlatshwa nani. Sishayisane ke manje. Sishayisana ngani ngokuthi mina phela lokhu uthe ugogo ngingakwenza ngithi ayi kumcasule futhi lokhu ukuthi wena lokhu gogo wakho ukufundise lezo zinto ngithi but baba mina ngithi vele ngikhule kagogo angikwazi okwala ekhaya ngicela ungifundise la ekhaya senza kanjani akanaso nesikhathi sokungifundisa ukuthi okay lana omkhulu nogogo nobani siyakhuluma nabo sicela izinto kanje mina ugogo ungifundisa ukuthi mangifuna ukucela into ngiyathandaza ngicela ngoJesu Christ ngazi into enjalo yena uyayiphikisa but akafuna ungifundise yakhe and futhi kuyambhora ukuthi angikwazi lokho yabo kuyamqasula lokho like ngathi ngimdlela isikhathi yabona nawe ufuna ngikufundisa uma kancane but futhi ngeke futhi usizwane mina nawe if ungakwenzi and I'm like ngizokwazi kanjani ke manje how am I supposed to know ukuthi how ifuna le ndoda le ukuze ngizokwazi ukwenza into eyifunayo because ayinaso nesikhathi ukuthi ingifundise siyaclasha ke manje religious so sesiyaqala siyaphambana ke I remember this one time kwafika abanye nje abalaphi bendabuko ekhaya emzini wakhe kubaba bafika bezo angazi kwakwenzwani because I don't know these things so maqala bekhuluma nabantu badala mina phela ngenza nami lokho engifundise khona lekhaya ngiyathuka manje angazi ukuthi wenzwani ubaba wavele wathi okay izingane zakhe lezi ahlala nazo ziyazi ukuthi kwenzwani mase kwenzwa lokho uyaziyazi zona ukuthi kumele zivume zithi like let's say ekhaya nikhule nithandaza yabo uma nithandaza niyazi ukuthi ingabe masiqala sithathandaza ekhaya sithandaza sonke bese kusala oyedwa aqedela umthandazo noma senzani so it was something like that ukuthi makufika laba abantu labaya siyavuma ngabe sithi siyavuma manje mina ngithule yabo angazi ukuthi ngithini ayekho ngitshelile akekho ngitshelile ukuthi kuthiwani okwenzwani o ithini procedure and my dad saw ukuthi I am not participating wangixosha iphumphumphumphumpuma la ncona phume lo hamba uhlale because angimazi ukuthi wenzani la and then I was so hurt by that because I ukuthi angifuni ukwenza yabo because yena wasebona ngathi mina I'm going against imfundiso zakhe yabo not that I was going against anything I was willing to learn but yena he wasn't not there to teach yabo okay sharp angixoshe ngayo langa so hurt. I can imagine because that is just a precious moment. I know when the family is like that, I'm a Zulu too. So I know when the family is like that, everyone wanna get into that house and they praise whatever they praising. Everyone wanna be there. So if someone's gonna tell you go away, it's like it's telling you actually you're not the one. The part of the this part thing, of this family. Ushayisa ngomoya. Ngavele ngaphuma ngahlala phandle. Lapho futhi I think ngase ngiqala ngathi ngiyakhula kancane ngokweminyaka ngangino 16 if so aqala manje ngicabanga ngathi yeah this nigga doesn't like me like I think this guy just don't like me but igazi lalokhu likhala lithi igazi usazobuya relax keep on trying he's going to come around okay manje sengiyahamba ke ngiyabuyela ekhaya okay mangibuyele ekhaya angithi isimo sami sasekhaya kaBaba leso ukuthi ngangiphila leyo mpilo it's either ngizolamba or ngizohanjiswa amashipini either way mangengayi and they drop you at the rank exactly and I cannot stop going why because ingqondo yami ethi kuzolunga just keep trying so now esikhuleni sokuthi futhi ngilokhuze ngithi mangifika ngapha kaMama ngithole ipeace I couldn't find peace even at my mother's side of the family.
can I say this again? Because I think I've been holding this on myself, like look ngikuvaleke maphakathi angifuni ukukhuluma ngeside la mama because bangikhulisa. Yabo. I don't wanna jeopardizing. Exactly, because they're the one who ababa nesandla to ukuthi ngize ngibe ngaka. So it was a spiritual game, like I said, ukuthi yonke into umuntu ayenza, I understand it did not mean any harm. Now I understand ukuthi I hold no personal grudge, honestly. Yeah. So ngala ekhaya mama into engenza futhi manje ukuthi ngihambe la ekhaya mama sibangaki yimi usisi wami loya owayeng inspiration nobaba wakhe ngithi uzala umama wami, then umama mncane unengane silandelana eduze, mina ngina 31 this year, bona bana omunye una 30 omunye una 28 yabo, siyalandelana so, but I'm the oldest. Umama mncane loyo omdala, then kunomama mncane omunye omncane. So ekhaya njengamanje njengoba sikhula singamantombazane sonke kanje, ekhaya esikhuleni sokuthi umama mncane lo wayesikhulisa akamdala kakhulu kunami. I think she's 40 or almost 40. Yeah. So umama mncane was always making me feel like okay, lento ethi ngibe kanje mhlawumbe khona izobalula noma umuntu ongilalele. This thing ukuthi people can see ukuthi there's something about you. Yabo. People can always see things that you cannot see well. Yeah. Ukuthi as this person, if she can press on her full potential, she une opportunity ukuthi angaba into enkulu noma angaba something that is like esingakaze thina siyibone la ekhaya, and we won't be the first, yabo. So I think leyo nto yayingathi iphuma lapho, for lack of a better explanation of it. Intimidation. Exactly. So umama mncane mayesikhulisa because nguye phela esahlezi sihleli naye. Lo umama mncane omdala wayesebenza. Siyakhula la sizingane siyadlala. She loved music. She made me love music. She made me fall in love with music, hip hop, especially in R&B. Siyadansa. I'm a good dancer. I'm a good dancer at heart. I know. Yeah. But angizange ngize ngiphesiwe kakhulu leyo nto leyo empilweni yami, because I was always told ukuthi awukwazi ukujiva wena. How you can't even dance. Or just crush you. Exactly. La abanye osisi bami, abanye osisi bami, they are good in singing. Bayakwazi ukucula ke. Bane voice enhle ngami ke. I'm very bad ekuculeni. So mabecula bona, you're gonna go far. Yabona uzoya kude, ucula kahle. Vele you must always sing. Yabona ukuthi ahleze because ingane like ingane uyakhona ukuyakha ingane utshela ukuthi wena ibhola wena you're gonna be a superstar ebholeni. So that one's gonna give the ingane fire ukuthi ya noma idlala isiyazi ukuthi umama uthe mina I'm gonna be a superstar. Eventually vele ingane izobe a superstar. But ingane mafika ukuthi nale bhola odlala vela akwazi nokudlala in noma kuthiwa talent lelo lizo crasheka because wena umuntu omdala you have the power, you see, to crush the thing. So sasid noma sidansa, mina okwami ukudansa vela ngakuboni kahle. Yabona ngazi noma kwakumbhora noma hayi vele wena ukwazi nokudansa yabona njena, or you doing too much sometimes. You doing too much yabo. But makucula vela ngikwazi ukucula ke. So I will just stand on the last line. Osisi bami ke they get the praise ukuthi ya uyakwazi ukucula. I remember osisi wami omncane, not lo ophakathi, khona omncane wayethanda ukukhala, even ekhala ethi ngisho ukukhala yazi uyezwa kwathi uzoba umculi. You see that thing. But now I'm like, that's crazy. Hey, okay, shothi mina vela ngeke ngikwazi ukuba yilutho because manje ngiyazama la nami ngikwazi ukwenza ngithi ethi ngikwazi ukwenza. But when I go outside, like esikoleni, because I think isikole yise sangisiza. When I go to school, teacher are able to recognize ukuthi when there's something about you, you just need to polish it. Yeah, there's something about you. So now I'm like holding to, isn't they sure teacher? Because umuntu engihlala ekhaya can't see, uyakubona, but she doesn't wanna nourish it, akunisele, akukhulise, akwenze kube kimi yabo. I get you. Okay, sharp. Now I'm in a situation ukuthi ke sengibhekene nale situation like ekhaya. Iyangicasula futhi naye.
into engenza ukuthi ngivele ngifuna ukwakho ukudlala bami nobaba because ngiyacasuka man I'm trying to do something and when are you telling me that I can't do it and I know I can do it like I know what I can do it. Yeah, you're like trying to impress these people that are your blood but they not impressed and that's painful. At home from my mother's side, from my father's side, I'm trying to impress people. All of them are just not impressed nje. Yabo. How okay ngikhuleni kwami ngiyabona ukuthi ngathi I'm being rejected by both sides, by both families njengamanje. Rejection is starting to hit me hard. Ukuthi ya Lindo. Lana wena ngathi vele izinto zakho nje Nkosi yami zimnyama. And then I found a boyfriend. Mangithola boyfriend ke boyfriend sibe right shame bandla sibe mnandi. Awu konakala ngokuthi ke I fall pregnant. That's where the problem started. When I fall pregnant, sing offers by Jehovah. So when we sing offers by Jehovah, you are not allowed to have babies before marriage. I knew that was going to be the biggest problem of my life that I've ever had. Nje ukuba nengane ngalesi sikhathi. So mangifola pregnant kuqale kube nzima ke vele and one thing abazoyenza disown from the congregation. You're going to be disowned. Angeke uzukhulunyiswa abantu basebandleni yabo. Abantu abagini they have a choice ukuthi do they want to talk to you or not. Since wena udecide yabo since wena udecide ukwenza into wrong utsheliwe futhi ukuthi you're not allowed to have sex before marriage. So now usukhulelwe, even your family has a choice to decide do you want to talk to you or not. If you don't want to talk to you, you're not going to talk to you. So now uyafonelwa kubaba uyatshelwa ukuthi ingane yakho la isiyenza ukuthi ubaba wathi nishentshweni ningangifaki ke lapho yabona ke manje ngoba sekunjalo ningangifaki impela ke vele ngathi wayekade elindele opportunity ukuthi athi please yabo okay manje sengiyinkinga ke yala ekhaya ka ngisakhona ke ekhaya ka can't even escape my mother's side of the family. Now I have to just stick with them and make things work if they work or whatever. Now I'm pregnant. Umuntu wayengikhulumisa ekhaya but the time kwakugogo phela noma mncane lo mdala not lo mncane. Uma mncane wami lo mncane decided not to talk to me nje. So uyacabanga kahle ukuthi ngihlala endlini and nguye wayehleze esendlini in most of the time because uma mncane lo mdala uyasebenza ugogo uyasebenza endlini ihlezi naye akangikhulumisa. We asikhulumisane nje and phela I can't even question it because umthetho wenkolo esikuyo vele she's allowed not to talk to me. But Iguye is like I was waiting for this opportunity. You see because yena vele angeke ngisho ukuthi wayengangithandi but there was this thing yayithi vele when you're not going to go anywhere. You shouldn't see potential yakho akumele uyibone ukuthi ubani. You should just stay there. And she was very disappointed at me for falling pregnant. I think that's why engazange ngikhulumisa what decided ukuthi angikhulumisi because wayehleze yena she was the child who owayiphatha kahle nje. Was wayoshada wakhaneba nabantwana yabo. So I think wayicanga ukuthi lapha ngiyabukela kuyi ukuthi impilo yenziwa kanjani. Kanti ke unfortunately ke angibukelanga enough and then mina I ngaphuka unyawo ke ngakashadi ke. Now I'm pregnant and ekhaya ke sengihlala ekhabo mama. Uyabona? Now the thing okay istory ska baba sithi ukuphoza ke lapho. Ilokhuzana kababa ingathi yaphela ke manje. Disappeared. Yeah. Because angisakhoni phela ukuyomvakashela yabo. Now sengidila nabantu basekhaya I'm getting to know them for who they really are. Because I've been escaping the reality yasekhabo mama for a longest time. Ngihamba ngiyoncenga ngale kababa, ngihamba ngincenga ngale kababa. Every time it's like uma ngilayikhaya, la ekhabo mama, ngiseze ngisesikoleni and I found joy at school because esikoleni kuno teacher who can see me for who I am, who nabangani yabona. But now akusekho konke lokho sekumele ngihlale la ngidile nabo ngifunda ukuthi bayenjini banjani and bacabangani ngami. I'm pregnant. Only ugogo ukwazi ukukhuluma nami because uyayazi imhelo. She has been pregnant before. She knows ukuthi umuntu mayikhulelwe ukwenzakalani. Mamncane wami akaze benengane. So
akayingeni nje futhi indaba yami siyandlulana nje passagini like siyashayisana nje ngiyifube passagini akakhuluma akenzi lutho. I think from I found out ukuthi I was pregnant up until pregnancy phela, which is I'm going there. Up until pregnancy phela wayengangikhulumisi, and that okay nabantu basenkonzweni abangikhulumisi njengamanje. Like nabantu basesifundweni, they're not talking to me at that point. And you kwaba difficulty. That was the most difficult time of my life because yabona nje ukuthi phela ugogo wasekuthiwa akakwazi ukufundisa izingane yabo ngizambane libi ezobulisa amanye ezinye izingane enkonzweni. Just this West thing. Nan. Njengamanje sengiyayibona vele ukuthi mina vele shuthi kanti wayingafi yabo. I was even asking myself ukuthi ay yabona Jehovah, why don't you just cut my life at this point? Because rejection isiqhamuka ekhaya kababa, isiqhamuka ekhaya la ngihlala khona. Isiqhamuka enkonzweni yabo. Bro, I understand. I get you. I'm just facing rejection in all angles of my life at this point. Nje. Okay, I was so depressed. I was so stressed that the pregnancy couldn't make it vele. Ngangine stress kakhulu. So mangithi, I think I was 8 months. Mangiba na 8 months. Miscarried. I did not miscarry. I had a stillborn. Cause ngamhelelwa nje umntwana. I remember ngihleli ekhaya esofeni. Kwahanjiwa kwayolala. Ngangilala kwelinye ikamero, umamncane wami benogogo belala kwelinye ikamero nabo. So ebusuku I'm feeling so iphene engakaze ngizwe nje empilweni yami, ngiyaqala nje ukuzwa nje iphene ebuhlungu kangaka, ngiyavuka ngiyakhala ngithi gogo ngicane ngisize, nakho ngiyafa. How ugogo athi ufuna ukuvuka uzobona ukuthi kwenze njani yabo, because phela ngikhulelwe yini kwenze njani. Umamncane amathi awuyilapho. Yo bro, some people are just killers. Athi miyeke like angithi samkhuza samtshela sathi angazali, samtshela ngabafana sanana of which is they did shem. Nami I'm not playing a old victim here. Vele umuntu uyakhuzwa. Yekela abafana, yekela in. But at that situation I was having a miscarriage yabo. So uyalokhuza ugogo mangikhala ngithi ngiyamfuna gogo ngicela ningisize nakho ngifa. Mamncane amathi ungayi miyeke uzoyibonela. Angithi wahluleka ukulalela, simtshela ukuthi imphumela izoba nje. Ngashuwa imhelo yabona ukuthi ikamero leli nekamero leli like it's just sisendlini eyodwa. Yeah. Bayithulela. Okay, ugogo akathuli because ugogo uyayazi inimba ugogo unayo. Ugogo imhelo unayo. Uyazi ukuthi kwenzakalani. Uyafuna ukuzongisiza but ingane yakhe ithi yabo. Yabona futhi labo mama labo ukuthi umamncane wami is the last born and usekuhloniphile impilo yakhe yonke, wenza igama lakho emphakathini lakhushula because uyiphethe kahle nani. So whatever umamncane amayisho ngesasikhathi ugogo vele wayizoyilalela. Ngiyazi ukuthi ugogo wayizolalela yena. And umamncane wami lo mdala onezingane naye uhlala emzini wakhe ushadile at that time. Maybe if she was around ngizosheshe ngithola usizo, ingane saveke or whatever. But because ugogo uyavinja ukuthi azongisiza, uselokhu ukhuluma ngani yabo, selokhu siyamemezana. Hey nawe ndo ngangikukhuza nana yabona. But njengamanje akangiboni nokuthi nginjani. Bro. Isiso vele like siyaphuma vele like I'm miscarriage at that point. Ngakhala I think ngaqala ukukhalelwa ngo9 10 11 kwathi ngo12 ugogo I think kwase shawe inhliziyo wathi awufonele lo baba wengane, ubaba leyo ngane leyo umtshela ukuthi uyafa lapho because ubini ukukhala kwami kwase kungaphumi kwase like I was dying. Ngase ngizwe ukuthi ngiyafaka manje. Athi gogo awufonele baba leyo ngane leyo umtshela zokusiza. Enqonqondweni yami ithi vele bengamfonele ngane yabo. Ngibuza vele bengithulele ningamfonele. Ngithatha ifone, I made one call. Shem bajamba abantu bakubo, they did not ask questions, they did not
abasho ukuthi kusebusuku abasho ukuthi kunjani it was just one call within few minutes they were outside ukuzongilanda bengiphuthumise esibhedlela yimi loyana sengaphithe okay ugogo ke vele bese yavuka ke there athi angeke phela ngimiyeka ahambe yedwa because mancane uma esathi ungahambi na esibhedlela still athi gogo ngeke ngimiyeka ahambe yedwa ke kuzomela kodwa ngihambe naye esibhedlela ke yithi ke lapha sesiyagijima sesesibhedlela masifike esibhedlela mabe ngichecka bathi bengihleleni ngisi I can't even answer the question bengihleleni ngisi bathi lengane inhliziyo yayo sashaya so sekuzomela vele uyizale ipain engiyifilayo nginezingane manje I have kids after their miscarriage but imhelo engayizwa for le ngane eziphilayo it's nothing compared to ipain engangizwa lapha ya kule ngane leya I was in pain non-stop like yabona umuntu wempesifazana mayihelelwa uyahelelwa kuthi Get a break. uphinde kubuye Breathe. phinde yabo it was non-stopping from 12 ngifika esibhedlela kwaze kwangena amanesi asekuseni ngiyakhumbula ukhona umuntu usiswa ngasekhaya wenesi omakhalana asekhaya engilethela izinto zokugeza esezongena eshiftini yakhe still ngangisalo cause ngangisa bleeder I was bleeding heavily bleeding ngizwe inhlungu nje ingane vele sengitshela ukuthi ayisaphili by the way ayike upuntil ingane kufika amanesi asekuseni angisiza ingane ukuyikhipha because ngangasena mandla ukukhipha leyo ngane ngangasena energy nje vele ngase ngiyinto nje vele ngase excuse me yabona ukuthi ngase ngibonze ngiyafa mina if abantu bengakhuluma ngokufa mina I can tell you ukuthi masuzofa kuba kanjani because I think I was there ngale ngane leyana ama voice abantu ngase ngwazwele ekudeni umuntu ela but ngimuzwa ngathi ukhuluma le yabo but umuntu ela I vision yami yayisiblurry because I remember inesilanga sekhaya elangilethela impahla lafike lama la eduze wami but usithephi ngangimuzwa ngathi ukhuluma le and ngangimbona ngathi uyaphela like yabo like vision yami was getting blurry and blurry and blurry up until athi ayi man akubiza udokotela izozama ukukhishwa lengane lo muntu because akasakhona ukuphusha ingane kwakhishwa ke leyo ngane ke then ngalala emva kwalokho mangivuka lapho it was just the process ukuthi kumele ngcwatshwe ingane nani and I couldn't even go emncwabeni wengane ngoba ingane encane vele yabo ayihlaliswa kwakumele ngeFriday mina nganginama complications okay then I had to deal with that ukuthi ke okay cisha ngaba nengane angisena ngane bese though ingane la ibingifake inkingeni but bese ngiyimukela ithi ingane yami like this is my child bese ngikwamukelile lokho sengiyaqala manje ngiyagrieve I'm grieving ayikho futhi into engizoyenza ngalokho but I was so surprised ukubona umamncane engilanda esibhedlela umamncane wami lo wayethi angasizwa I don't know if it was a thing ukuthi ugogo wabona ukuthi kwenzakalani yabo because ugogo umuntu omdala so ugogo angazi noma nguye wathi hamba umlanda esibhedlela yabo ukuvala lento because bese ngazi ukuthi kungagcine kwenzeke kanje and phela ubonile ukuthi nguwe owenza ukuthi adelay isikhathi ukufika esibhedlela Just show up at least. so anganoma ugogo wathi awuhamba umlanda esibhedlela ezokwehla so mamncane wami she came ngamangala I was so surprised ukuthi ngizolandwa nguye esibhedlela mayifika esibhedlela ka angilanda hayi sharp ngibuyele ekhaya yakhe sibe right like ngoba ngisho ukuthi I hold no personal grudge because now I understand kwakwenzakalani sibe right ke futhi nje ngingabuzi nokuthi kanti yini wena uthe angiyekwe ubona ukuthi ngiyafa I never ask questions ngabe ngayithulela impilo iqhubeke senginalokho ke manje ukuthi okay lana ngisafuna ngempela ukuhlala la ekhaya yakhe yabona la ekhaya yakhe angisafuna ngempela ukuhlala I will have to try again. I'm given a second chance to try with my dad. Since angisena ngana ngithi becasa ukuthi nginengane engasaba Going back to your dad now. I'm going back to my dad. I don't have a choice. I have to go back to that man. Now I'm like, hey, now I have a second chance to go and try again. Bro, Sibona ukuthi sizohamba sifike phi. you just Asikaze don't sikhulume. give up, man. Asikaze sikhulume all along no baba. Okay, ngimfonele ngimtshele ukuthi ingane kwenzakaleni ngengane nanani.
angiduduze athi ayiphephisa manje kunjalo yabona umuntu nje asha amazwi induduzo ukuthi ingane ishonile okay sharp ngimuzwe ngathi u right uma ngizala amazwi induduzo ngithi awu ngiyaqala ukukhuluma nobaba kanjena the next cause ngangisase esikoleni was still at school it was just a teenage pregnancy nje yabo high school. So mangiqeda ukuba nenkinga leyo I went back to school ngama school holidays to my dad again fike kubaba hayi ngivakasha ngibona nje isimo sikashintsha okay ngayeso sikhathi ke wayeseshonele unkosikazi wakhe lo omncane wayeseshonele unkosikazi wakhe so yabona ngaze ngathi mina mhlawumbe angimtholanga in a right state wayesadila or he was grieving so vela ngeke size sakhe relationship because unenkinga zakhe naye It's understandable. ngimiyeke how and then ngibuyele ekhaya yakhe mangibuyele ekhaya ngiyamfonela akangifonela ngiyamfonela ngiyambuza baba ne right banjani abanye laba abanye abangilamayo sisibami banjani I do that that's my job like ngenza sure ukuthi I do that and efonini we gonna talk yabona is going to answer everything I'm asking we answer it but he never ask anything from me ukuthi wena esikoleni unjani kunjani mind you lo muntu lona uyangisupport financially because of I maintenance afakwa yona ngithabo so as I'm growing phela ngiyawuqeda umatric ngiyamtshela ngithi hayi sengiqedile ke isikole ngizodinga ngifuna ke college ngayise sikhathi I think I wanted to go eMthashane yabo ngithi hayi ngifuna ke eMthashane Friday ngiyofunda khona and mangiye eMthashane ngizocela ungikhokhela irent I will try and apply for NSFAS then yabo izinto ekanjalo nami ngiyabuka phela isituation yami ukuthi la mangamveza lo muntu ngithi ukhona ezubaba uNSFAS ungangiqualifya because uyiphoyisa yabo usenza uhulumeni so I'm like hayi mangangibona ngerent mina lokho kunye I will take care of it yabo hayi nangempela ke vele impilo yami iqhubeke nje ngaleso sikhathi I think the ngo 2014 because lento ye miscarriage nanani it happened in 2014 I fall pregnant again. You're at college now. I was in matric. Yeah, I was doing grade 12 when I fall pregnant with my firstborn. Khona ke lo uyaphila. So now I'm falling pregnant again. But falling pregnant I'm like I'm not going to tell him. One thing I'm not going to do is to tell my dad that I'm pregnant. Yabo. Ngamfihlela. Why ngayifihla nje lo pregnant. Ngawatshela futhi ke ngabancane ngathi ngani ngamtshela baba ukuthi ngikhulelwe. And ukukhulelwa kwamanje sengikhulelwa ngenkani, yabo. Like ingane le ngase ngiyifuna ukuthi vele ke I think wonke umuntu esifazana angangifakazela ukuthi if you had a stillborn baby you khona lento ewumama kuwe ezothi you want to try for another child. I think it's a natural thing. Yayikhona vele though ngangibona isimo sami ukuthi isimo sami asingivuma ethi kwenye ingane but I was ngangilangazela ukuba nengane at that point. So I fall pregnant. Yeah, nje ngathi akangatshelwa. Ekhaya still enkonzweni from enkonzweni vele ngisusiwa ngithi angisekho khona ngithi I'm like okay sharp I'm having another child and it's okay when I'm having another child because vele angisekho khona sekuyinkinga zami ongangikhulumisa kangikhulumisi sengiwamuka sengi right like yabo impilo ngathi sengiyiphila ngenkani ukuthi guys I've seen like worse yini entsha engangitshengisa yona ayikho. You guys almost killed me, so there's nothing new under the sun at this point. You got that in your mind. Like, exactly. These people, because kwakulokho kuthiwa like sakutshela nasesifundweni nakhona wahlaza nana so ekhanda lami nginalo ukuthi so manje I'm just a disgrace in this family, yeah. Guys sengaze ningiyeke ngife like seriously you're gonna let me die. But I was like angifuni futhi ukubeka ekhanda lami lokho it's fine. Sengiphila impilo manje ngami I'm having this child. I don't care how you guys gonna react. Ngiyangithethisa njani I don't care. I just want to have a child. Ngifuna ukuvala ispace ami sokuthi mina ngizange ibe nengane. So now I'm having this child. Ngithi baba bangamtsheli. Thank you. I'm having this child ngithi no baba kangatshelwa ubaba akahlalo nje engatsheliwe kanjalo mina ngiyazi ukuthi ngizokwenzana. Ngibe nengane ke ngizala ingane ngihambe ngesikoleni yabo ingane ngicela ugogo ngisayele nengane gogo angabi nankinga avume because I think now gogo naye usedliwa isazelo sokuthi what happened last time so usezama ukucover ukuthi
nanoma ngayini because umphakathi phela uso amajabozweni esizwe uyabuka nje umphakathi ukuthi kodwa ingane kasicela naze nayisokolisa you see so ugogo nawe useyabona ukuthi hayi man people bayabona and I should so mangimcethe ngicela ngisale nengane akanankinga nokusala nengane kusharp uyasala nengane now I'm going to a college bese ke ngiyahamba ngiyovakashela ubaba senginengane ephilayo angithi angimtshelile ngayo akazi ngayo I remember it was 2015 ngiyahamba ngiyomvakashela ubaba mangifika ngimvakashela yabona ngalesa sikhathi ngase ngiphilile enough emhlabeni ukuthi angisena ndaba like I don't care I'm ready to face yonke into njengoba injalo like tell me why ungangifuni I was ready to ask him why ungangithandi sure like why at that time I was ready so ngiyahamba ke ngiyafika lapha yana nje ngiyavakasha usenonkosikazi omusha ngithi washona loya usenonkosikazi omusha I get to meet unkosikazi omusha usemncane nje futhi almost my age or half my age siyaphila siba right then kube ne incident futhi yokuthi kwenziwe izinto zamadlozi ekhaya makwenza izinto zamadlozi angithi mina I'm always caught in the middle I don't know what to do so ubaba phinde kube ne incident futhi angisuse ethi angisuke la cause angizazi lezi zinto nani hayi lento engicasuleke manje ngithi I'm not gonna react how I reacted when I was 14 njengamanje I'm like how old was I 2015 I think I was 20 I was 20 ngithi ngimdala manje ngizokhuluma naye mabese yenza izinto zabo ngibayeke benze baqede sharp ukuthi nje because zazenziwa during the day so yabo kuthi ngabo ntambama unendlu yakhe ajala ukuhlala kuyo uRondo yabo ahlale yedwa I went there straight ngaya kuye ngamqonda fika ngahlala phansi because ubaba akafuni ukuqhokelela ukuqhakela imokhuluma nobaba behlala phansi ngafika ngahlala phansi ngathi yazi baba ngiqala istory from dala ngathi baba wena baba umama wangitshela ukuthi nokuthi all the story lengibalele sona umama wangitshela wena wangiphika wena wenza ukuthi and yonke into mama yisho I see you've proven it so right ukuthi why right manje I want to know yini kwenze njani like tell me my guy senze njani from this point forward because I'm tired sengathele and I think you've seen me ukuthi I've been trying but when awuzameki yabona ebantwini makuthiwa umuntu akazameki awuzameki baba angase kumele ngenze njani like ngiza kuwe njengamanje because I'm literally tired ngempela ke and sengimdala I don't want to continue living my life like this is either uzongitshela ukuthi kwenze njani ngizwe side lakho le story because angaze ngilizwe side lakho le story yabo mhlawumbe we can sesingazama ukubona ukuthi ngiyeke noma kwenzeka can make it up the story you see and then my dad was like yabona nje umama wakho naye wayekutshela izinto nje engekho ayikho le nto leyo mina nginankinga nawe but into engizocela ungenzele yona i1 like ngicela ungaphinda ubuye wow aphinde ngibuye that's crazy bro I look at him in the eyes ngambuza ngathi mina yibo ngingaphinde ngibuye la ekhaya why isizathu ukuthi ungaphinde ubuye ngathi isikhathi nginenwele relaxiwe le nwele zakhe esekhanda akusize zakho lezo nwele ngathi mina but no this my hair what hayi usufaka ama chemical vele la ekhaya ngento ufaka ama chemical ngathi baba kwazi ungitshele you never set me down and tell me ukuthi like hayi asuwenze 1 2 3 that's how we operate here at that time okay ngahamba ngafaka lezinyo leli ngemali yakhe because I was under his medical aid angithi due to my maintenance and that so I was like ngangibona ukuthi medical aid yakhe sizongikhipha because I was 20 ngase ngizoba na 21 bese yangikhipha sekumele ngibe independent ngase ngenza noma yini ngemedical aid yakhe just ukudla imali yakhe nalezinyo olifakile yizowenza ukuthi vele nje ngiyabona ngingakuzisiza usebala izinto ezikhona manje yabo izinto angayipoint tangible things exactly ukuthi I don't like you because of inwele izinyo na so ngicala ekhaya ungaphinda ubuye uhlale nje khona kamama wakho yabo kuze izinto zami nawe zizoba right hlala nje kamama wakho nika angaze ngihetheka nje empilweni yami bro I I can was imagine so hurt I can imagine ngakusasa futhi ngangingakeza ukuhamba mhlawumbe ngangisazohlala 2-3 days more
Ngakusasa ngavuka ngapakisha ngathi ngicela ngiphi imali ngizohamba. No question asked. Wenza kanjalo. Futhi ngathi wayethi ngiyabonga. Wenza kanjalo. Then I left ngahamba ngalelo langa ke. Ngabuyela ekhaya. Mangibuyela ekhaya, vele ngifike ngimtshela ugogo because ugogo Shem we've been after what happened about the miscarriage. Saba right ekhaya. The closing yeah. Saba right even noma mncane wami like I hold no personal grudge ngandlulisa. Yeah. Ngadedela. So ngiyabatshela ke manje ngithi ubaba ke usefike wathi ke ngingaphinde ngize kanjani. Hayi ekhaya bangiduduze ke kube yilokho ke. Fine, ngihambe manje sengihlala eFriday ngithi. Ngihlala eFriday full time, ngiyafunda nan. How ngiyamfonela ubaba efonini. I still keep tabs. I still keep tabs with my guy in telephonically, so I always call him, "Hi ninjani, right?" He never called. Anginanking nalokho. Trust me you, anginanking. Cause manje ngiyabuka ukuthi sekumele manje ke ikhaza amantungu ake manje relationship ngiyibambe njengeglass ukuthi angisazi manje ukuthi yini engizoyisho ezomcasula cause angazi yini engafike ngayisho eyenza ukuthi athi ungasabuya ekhaya. So now I'm always calling him, "Hey baba, kusami ninjani?" Si right, yabona nje. Sharp. Ize iyoniwe yini indaba? Yoniwe ukuthi ngiqede phela Friday. Mangiqede Friday, I was like I'm not going back home kwa mama. That's where I'm not going back to. Edumbe nje ngeke nje mina ngihlala edumbe ke. Why? To answer the question why. Ekhanda lami anginamaphupho amakhulu. I ama big dreams. Ngangiyibona ukuthi mangihlala edumbe. Excuse me, angeke aza enzeke. Into engangifuna ukuyenza ngeke ize yenzeke. But mangibuza yini lo ufuna ukuyenza ngangazi ngaleso sikhathi uthi yini engifuna ukuyenza. But the place was too small exactly. for you. I understand. I was like, "Hey, ngeke lana." You remember Kanda told you? I said, I will never go back to that place. It's horrible, bro. I was not going to be a dope podcaster. Bro, I was not going to be killing the mic like this. I told them about podcasts long time back. I was going to them and telling Umaspara, like, can you help me? They didn't even understand nothing, bro. The only thing that they know is that people should play soccer. You see? So, ngangibona ukuthi man, no, I can't stay home. Mina izinto engifuna ukuzenza zinkulu, but mangibuza ngifuna ukuzenza ngazi ukuthi ngifuna ukuzenza, but I know ukuthi khona inkulu. I started by going eMaritzburg. Ngihamba ngaye eMaritzburg. Angazi umuntu eMaritzburg, angazi nami ngangiyokwenzani. Life yafika ngishaya eMaritzburg. Ngishaya eMaritzburg ngabuya ekhaya for like a month ngazophumula. Cabanga ngisuka eFriday ngaye eMaritzburg ngithi. Ngafika eMaritzburg ngafike ngashaya nje impilo. Because I worked Akamenzi manager khona engangithandi ingisebenzisa long hours not ukuthi engangithanda ngazi because I don't want to use the word ukuthi abantu bengangithandi angifuni ukuthi kuthiwa I'm living in my head thinking people did not like me. No, it was just all a spiritual game. So mangifika phe elokezaneni eMaritzburg I'm working Akamenzi manager khona ayigcwali nayo you see ingisebenzisa ama hours amaningi. I remember this one time ngacela ukuekhaya ngama Easter wathi angiyi ngizobe ngisebenza and wangitshela ukuthi I'm going to get paid for ukusebenza kwami ngama Easters. Ngasebenza ngama Easter and uAkamenzi sasemsebenzela wawuseduze nerank so wawuhlezi ugcwele. Ngangima from 7 ekseni to 7 ntambama inyawo zibe buhlungu zivuvuke nje kwenjani. So mase kufika isikhathi sokuthi siholelwe mina ngedwa nje kuwo wonke abantu abasebenza ngalesa sikhathi sama East mina ngedwa nje kwasalary yami yafika njalo wonke umuntu wayinama bonus ukuthi basebenza ngama East. I was like, why mina ngingaloku zanga I forgot to submit your hours. Yo ngavele ngahamba lapha eMaritzburg kick and beside eMaritzburg kwangihleze nginenkinga. I think God was just trying to tell me ukuthi angikufuni la wena. This is not where I want you. Lamaphupho now are not gonna fezeka in this place. So ngangihleze ngibanje inkunzi ngangenelwa nasendlini eflatini sahlala eflatini in a very safe space but mina kwangena iphara efastedeni elialuminium kwangena iphara ekamereni lami ngathi mangithi ngiyavuka khona umuntu nje ongcolile yabo like there were signs God was trying to show me ukuthi wena ngana ngifuna so vuzwa ismelly you see. Ngabaleka ke ngabuyela ekhaya back home. Ngifike ekhaya ngafike ngarestart kahle ingqondo yami ngathi into ofunani. Kodwa khona angifuni ukuhlala edumbe. That one I knew ukuthi edumbe khona ngeke ngize ngihlale. Then I started to make connections nabantu ke engangibazi ngalesi sikhathi. I was like athi ngihambe ngeJuice.
Mind you, iJozi ngangingalithandi because ngangibona ngathi wonke umuntu usegoli ngathi kugcwele yabo. Awulazi igoli, akekho ekhaya wakwa igoli. Kwakuqala nje ngamuntu kuthiwa khona umuntu oyegoli. So ingqondo engangitshela yona, it picture ababe ngiphentela yona ngegoli. Ngangithi indawo nje engcolile nabantu abaningi. Yabona nje. But I'm like, hey, let me try leli igoli ke la khona ngibona ukuthi kwenzakalani because ngizohlanya mangahlala eDumbe. Ngangibona ukuthi ingqondo yami izolahleka mangahlala eDumbe. So 2018 I hook up with a friend nganga khona umngane wami, we used to call each other cousins, ne. We cousins uLondi, and I asked her ukuthi can she open up her space for me? I want to come to Joburg. She was very cool with it. She was very kind, and yena with the help of Usiyanda, those are my two friends. Yabo. They were my friends at that time. So ke ngikhulume nabo ke Usiyanda ngilande erenki accommodate endlini yakhe for like a day. Then the following day I had to go to Londi's place. I stayed endaweni kaLondi up until I find my own place. Ngahlala nje noLondi for like isikhathi esiningi up until I found my own place. She was so kind. Sasiphilisana, sikhokhisana rent, sithengisana ukudla. It was fine because imali kaBaba at the time ayisaphuma. Maintenance wayisayikho, though ngingasavumelekile ukuya esengixoshile esethenga ungasayila, but wayisangikhokhela yabo, wayisangifakela imali. Exactly, maintenance wise. Ngize ngidecide ukuthi no man, I'm gonna go and find my own place. Ngibonge kuLondi sibe right. Yabo, ngithola indawo entsha engizohlala kuyo. Then mangithola indawo entsha engizohlala kuyo, when I call my dad again ngimtshela ke ngithi manje ngizocela ukuthi angisize angikhuphulele angiedela kancane imali because ngawuthola umsebenzi and sengihlala ngedwa akasekho umuntu engincedisana naye ngerent. Athi ukuphi? Ngithi ngisegoli. Athi wena into wake wezwa bani wena la ekhaya kwaKhumede ngoba sibangaka nje kusegoli. Khona lapho kamama wakho wakhulela khona wake wezwa manje kuthuse egoli. Wena ucanga ukuthi wena nje ungavela egoli wena wedwa nje kunamafamily awu2 amangaka wena wecanga ungavela egoli uzoyibona kulelo goli lakho angisayingeni mina leyo nto yakho. My dad found another reason to just he always does, bro. Okay, now use angithi waqala wathi ungaphindi uze ekhaya manje usengitshela efonini ungaphindi ukufonela manje is telephone ekhaya ukuthi yabona kwale phone ohlezi ungifela kuyo ungasangifoneli ke ayilapho ngingamkholwa ngithi mina ngingasakufonela. Akusizanga kodwa ungamkholwa kami because I tried to call him the other days after our conversation. Engaba mama calls ami ngim WhatsApp ingblue tick. Yabona njenge boyfriend engasakuthandi bulokhu incenga nkosami ukuthi yabo I realized ukuthi na man lento sengincenga kakhulu athi ngivele ngimiyeke. That was 2019. Yeah. When I finally no money, no relationship, nothing. 0. Kwaphela kanjalo ngobaba. Then I started losing my mind. Then I started losing it. Cause njengamanje ngala ngasekhaya usathane ke manje has shifted izinto zakhe. Useyi-rearrangeile into yakhe akasasebenzisa umamncane as a person to ukungcindezela yabo. Usasebenzisa usisi wami ke manje. What you mean, bro? Dude, 2019 things got worse. Like your they blood just can got, just be cruel. They just got worse. Njengamanje ubaba usethe ungasangifonela ungasizi ngimvele ubaba veleke. And leyo nto leyo ingenza ukuthi ikhanda ngathi ngiyasangana because angazi manje ngisegoli. Like I'm in the biggest city in Africa. The most dangerous place actually because kukhona lonke uhlobo lomuntu la. So if ungasangikhokhela irent ngizorenta ngani? Mind you sengisukile kuLondi sengihlala endaweni yami. Like I'm renting my own place. I don't even know ukuthi rent izophuma phi njengoba kuyizi 13 namhlanje makushaya i30 ngizorenta ngani yabo. But mangithi manje ngifuna ukubuyela ekhaya usathana manje usebenzisa usisiwami ke to chase me out. Okay, let me not say to Satan because elinye icabelo kaNkulunkulu vela will understand because he works in mysterious ways. You see ukuthi you will never understand ukuthi why must I go through all this? God, so uNkulunkulu is preparing you for something. So right now mangifike ekhaya inkinga akusese umamncane wami useshadile umamncane seku right usehlala emzini wakhe sekusela usisi wami ke manje
usisi wami is making my life a living hell. What you The mean? very same way umamncane wami was making my life a living hell ngakhona manje sekusisi wami. Mangifikile ekhaya wayenganqeni ukuthi angangikhulumisi. Ngangeke ngifike mhlawumbe 2 weeks ekhaya engangikhulumisi. Nje ayithulele nje. How yini kwenze njani yabona angazi ukuthi ngimenzeni engangikhulumisi. And manje mayisaqala eveza kanje sengiyaqala ngiyarealize ukuthi yazi kahle vele kodwa usanele mina I think we had a problem from sibancane ukuthi I was too busy with my things nganginako okunye to actually ukumbona ukuthi umuntu onjani yabona every scar that I have mina la emzimbeni ngayikhoza usanele. Your sister. My sister, yeah. So lokho kulwa kweingane ukuthi siyalamana. So ngangithethe it was slight. Yeah, izophela. But as we grow older nayo leyo nto leyo it escalated ukuthi she was the one manje ke who was making my life a living hell mangifike ekhaya. I had no choice but to stay in Joburg. Khona ngingena plani, khona ngingazi, khona yabona nje khona ubaba sengilahlile kanjalo because manje phela angisazi ngizorenta ngani. Now that's where I sat down with myself and say, okay, ngikhulele kuma Christian, I was raised as a Christianity, but it's time to meet God at the personal level. Because at this point, anginakho ukuthi ngizokwenza njani. I can't go back home, I can't go back ekhaya. I am just here. From this point, kuzomele ngiphambili. Akukho ukuthi ngibuyele emumva. True, man. That's why I met God, bruh. That's why I talked to God like almost face to face vele. Ngambona ngamehlo sakhuluma. We had a conversation, we had a deep one. Ngamtshela ngathi, "Hey, Jehovah manje la sekunenkinga ke." Sure, bro. I'm in Joburg, I can't go back home. Ayikho into engizoyenza and I gotta make things work. Like angazi ukuthi Jehovah uzokwenza njani but kuzomela izinto zenzeke for mina. But ke ekukhulumeni kwami noNkulunkulu nokuba nefaith nani I still put on the work. I remember angavula ikampani ngalesa sikhathi lasana I open a company. And yazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngabantu ne akakwazi ukuthi mawuqeda ukukhuluma naye ehle yena ezulwini ezokona. No, he always work esebenzisa abantu. Dude, eGoli mina I've been helped by strangers. Total strangers. Umuntu engiqala ukumbona namhlanje. But afike enze into nezofika yenze nje into iyenzeke. Yabona nje ngingazi ukuthi how. Okay. So ngoba ngisho ukuthi I open my company ngalesa sikhathi ngahlangana nomunye umuntu owayesebenza eJohannesburg Water. Loya mama leyana was able to help me to get ama tenders ukusupply into ezincane nje. But like amapeni yabo like office izinto zase office ngiba supplyela amapeni ngiba supplyela ama ruler stationery like inkampani yami was able to supply those things for me to get rent ngalesa sikhathi. Ngiyaqala njalo lapho ngiyadayisa ikhwama. Okay, lento yamarana ke ukuthi kunamarana arun izinto yayingakabi bikho. But you were doing it. Mina I was like ekhaya ngiyazi ukuthi ekhaya kusekudeni abantu abasekhaya bayithanda izinto ezinhle. So let me sell them hair, let me sell them amabag, let me sell them yabona nje ingqondo yami yaqala yagijima because life ayinginike choice. I was selling all those things. Nje I was busy but angaze ngidale ngadlile. Angaze ngarenti futhi even if ubaba engasangisizi ekhaya vela bakaze ke bangisiza financially shame babe ngiprovide nje shelter and ukungikhulisa. Yeah. Angaze ngivele ngicelela ukuthi ugogo because ugogo ngiyamazi ukuthi yabo naye shame uyayizamela. But angaze ngilale ngadlile, angaze ngarenti, angaze ngibe nenkinga. Why? Because ngaleso sikhathi ke kwase kumele i-relationship enganginayo noNkulunkulu iqine lokho ukuthi iyaqina and ayinamuntu wesithathu ayina third party. Remember, I grew up as a Christian and ngazi imithetho yofakazi bakaJehova, but at some point I had to live in my own life, like live my life in my own rules and how I understand impilo ngendlela esengiphathe ngayo nani yabo. I lived I pushed those businesses to a point ukuthi kwaze kwashaya u2020 during lockdown isiqala ngathi iyayihla lockdown. And then I launched a wine business ngalesa sikhathi. Ngalauncha iwayini. I didn't even know what I was doing. You try. But lokho kuzama kwami kwangiyenzela i-recognition. A lot of people started to recognize me. Ukuthi oh, okay, uLindo waseDumbe. I remember ngaze ngaphuma nasephepheni, Fried Herald, ngaphuma ngazi noma
Yeah, I think it was Friday Herald. So people started noticing me with, oh, okay, girl. Kanti lelo business izophindeliwe futhi. It's life, bro. Zophinde shone phansi. That downfall was very personal. Like that loss was very loud. Ukuthi vele I wanted to switch off things like social media ngingatholakali because I was all over social media at that time because ngiyadayisa phela. Yeah, you trying your brand to be exactly social media siyangazi, and the fall it was so big and loud ukuthi wonke umuntu was like ebenzani wenzani, and then ukuthi phela ekasi vele not like it is like asiphumeleli when what are you trying to do? I think they made peace. I was worried about the youth of Port Petersburg. I'm like, these people made peace with poverty and failing. They like, if you're trying, they like, anyway, bro, you're gonna come back. Exactly, you're gonna come back. Even if ungayeva city, they're like, uzobuya. You're gonna get pregnant and you're gonna come back. And that mentality need to be like sorted out. You guys, you can actually go outside the tomb and do things and go outside South Africa for that matter. Bro. There's life outside. Una 50 actually telagaza phumi lapha edumbe. Like it's just staying there, bro, and is willing to die. Mawukhuluma ngeGoli akuthi mina ngeke ngiyothenga inyama encane kuthiwa yi-R10 lapha eGoli. Oh, you never been there, bro. There's no such. Yeah, I have a problem with those ones abathi uzobuya. Yabo, even when you're trying to prosper. But no, uzijabulele nkosi yami edumbe lakhe anginankinga naye. Yabona lo. Yibo phela bathu is the same people because engaphumi phela dog is not ukuthi ngobe ngaphumi akathandi. Yeah, he's scared, you know, because to leave, is a ukuphuma ngetaxi uze eGoli usuke edumbe. It's like yeah. And so if you figure that, like I met so many people that are from Port Petersburg, and they always go back home. And bro, I'm worried. I'm like, bro, why these guys? They always, bro. I will meet them, like James for 2 weeks. After that, they going back to say, bro, I'm going back home. I'm like, bro, why? So yeah, man, let's go back to this. I think we can do part 2. Yeah, because you're somebody. So what time is it now? Nah. And time flies when you have it. Yeah, because this. Okay, we will do part 2 from. We'll pick it up from the fall of Karadok. Yeah. I think we'll do part 2. Yeah. From the fall of the Karadok wineries. Yeah. We'll pick up. We'll pick it up from there and go forward. But I want you to brief people at home njengamanje business yakho yenza njengamanje and how they can support it, then even nomubuya then we'll continue kahle. Okay, njengamanje I'm a fitness trainer. I train abantu besifazane, women, and I'm hosting my fitness events. Mm-hmm. I started the business last year, and so far I've done 2 successful events in Johannesburg and Edumbe. Mm-hmm. And I'm still going to host a Manyama event in different places in South Africa. And I do a one-on-one session. I do online sessions. How can they get hold of you? Yeah. Okay. They can get off on Facebook. I'm Lindo Guhle Karadok on Facebook, and on Instagram Lindo Guhle G Lindo Guhle Gumede. TikTok Lindo Guhle Gumede. I'm always there, and in my program where you can buy a program or was when at the comfort of your own home. Yeah, it is an meal plan. Because Christian is a diet plan. Okay. And you keep on track. Like I keep on following you because it's 21 days thinging. Then from there, bro, I'll start it. How much? E-program is 250. I see, bro. Those are was which when even if you say gyming, even if you have access to the gym, but abanye abantu bafika gyming, they don't know what to do. Yabo, ufike gyming be confused. So like me, if I'm deciding to buy equipment, which I'm in England,
uzokhona ukuthi ungenzele. Yes, I can give you a program ukuthi Monday wenza 1 2 3, Tuesday wenza lokhu, Yeah, Wednesday that yabo though. ngalelanga Even- you need to rest for the muscle to grow. Izinto ekanjalo, these are the foods that you need to eat. Yeah, please can you do one for me, man? I will. I'll be like, let me be the first client on this podcast. You don't mind it? ngikhala mina imizimba yasekhaya. And I also do sell impahla zokujima because if ungena impahla zokujima you'll be not motivated. What? So okay, my brand is Endura Fit. So How I much is the t-shirt? T-shirt yamadoda. Uh-huh. I can give you 300 rand. Sewenzele abasifazane. But I can give you. But it's a sales lady. But bro, we have it. Okay, but I want okay, uzongenzela nani t-shirt? T-shirt, yeah, a gym, like in an active way. You see. But I mean, I don't like izinto ezingibambayo so. Is it tight? Ne? Yeah. No, it's fine. I can ngizokwenzela. Then uzobatshengisa ubabonisa ukuthi uthola into enjani. Because I got a lot of people abasho njenga ukuthi abafuna izinto ezi tight, Yeah. of which is very understandable because umzimba uba uncomfortable ngomzimba wakho uma usebenza ku. So I do have izinto ezokujima that are for men, women, comfortable, tight or whatever nje. Okay, you show me the set that I can have. Then I'll buy also the set when I'm starting to gym. Then the plan. Then we'll put together. Then you'll tell me how much is it. Yes. The whole plan. Yes. So yeah. So you see, I'm supporting. Don't say, hey, I met Chris in Joburg. He was a stranger. Angangisupport nokungi-support. Bro, you see, I'm trying. I'm putting. Awuyangibona manje usuzwile isitori sami. Bro, I'm supporting. Ama-event owenza ama-event kanjani? Ama-event where but it's a women's only event. See, it's a No, met. can't get a wife, so we can just. Oh, okay. See. Ezojima na. Yeah, also. Siyalokhuza sihost abantu besifazane ne kuba nama yoga mats, we do a session of gym, then we have refreshments, we have drinks, and then we have a session where wonke umuntu wesifazane okhona ngaleso sikhathi ma une business you are given a platform to push your business yabo Wow, usitshela man, ukuthi that's wena amazing. wenzani because ngisiwe nginabantu besifazane. If you're a makeup artist, if you're selling perfumes, you get a chance to push your brand or usinikeze ama samples sifake kuma gift bags because ama event ami ngihleze ngama gift bags where ama guest ami walk away with gift bags. So if wena une business card yakho say fake business card umuntu afika bona ukuthi oh okay kuno Ntab saying Yeah, wenza uthengisa ukuthi nokuthi, let me yeah. just call her, I want to see ukuthi ama perfume yakho ahamba kanjani. You see, you get to find clients. No, that's nice. But this one do that package for me. Then when you're done, then I'll take it. Don't worry, I'll just take it. At your service. Yeah. Ngithusha ama-events kwaba But what? Hamba don't use it. usikwata. No, man, nah. Mama event, you even your wife will enjoy them. It's just uzokwenza nabangani, ku free, uyafunda, you get to learn. Where do you host them, Lindo? Most of the time. My last one being hosted Jimini in Newtown, a Planet Fitness. Just Do you have another one that is coming or what? Yes, I do. But I think the following one is going to be a Friday. I'm clients indaba yakhona ayikapheleli. So my hlangana ndaba se Friday, my next event. What is it that is the problem with Friday? Angihlala ngithi Friday, so I need to get abantu abendawo be Friday ukuthi bangincede But to get kune gym Friday? No. I think ikhona but akusiyo lama gym khona ngeke ngayibona ku Facebook. Ukuthi akusiyo lama gym njengo Vision Company like Vision Active yeah. gym company nani but ikhona gym ngangayibona. So I'm still trying to hlanganisa izinto zami ne Friday. Siyacela they- abaphathi uma bebhekile njengamanje that they can help you to find the place and these women come and you do it. Exactly. And I want to do all over South Africa. I want to travel Yeah. all over South Africa. And if I can, No, you're get gonna there, do I'll be it. so You're gonna happy. do it, bro. I'll be so happy. You're gonna do it. Don't worry. I will see you you. next time. Then when we do part 2. Thank you for having me. And sorry for No, man, I For the water understand. breaks. Yeah, no, I understand, bro. You've been through a lot. So when you came back, we're gonna pick it up from the fall of winery. business. And we Going go up. You get married. How did you get married? Was they like a guy?
I would like to see them Mr. Nice. How did he charm me? How did he see me? But you know, what made you love the guy, bro? Sikujayela sathi Dumbe bayathakatha. Usuzongithayisa nabantu baseDumbe ke manje. You will die. Sikujayelile. I must go. They don't have a choice. Yeah, it's showing off now. The God is showing off. They will get the video and they will see. So hey, I this think- is what we are trying to destroy now is up, and they were like, Yeah, as I said, it was all a spiritual game because njengamanje, I think on the next episode I'll be telling a very different story, a very positive story of everything that has happened. So yeah. we love even the happy endings, bro. Yeah. Akopayile nomChristmas wakunene ngoba madonsela ngumthemande ngupambo dude. Don't worry, I don't it. Otherwise, on Sounding Camera, it's things as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. You see, I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? James, are we old? We old.